Nkulunkulu namhlanje kunomcimbi omuhle kangaka esizwe ukuthi uhlelwe wena uthini nje umuzwa wakho? Ngizizwa ngijabule kakhulu ngoba benginovalo lokuthi laba abantu bazophuma yini sithi kuphakathi neviki abantu basemsebenzini kodwa babe baningi kakhulu ngaphezulu kwaloko ebengikulindele. Benginovalo nezinto eziningi ukuthi azihlangane ngoba sisithe masuplana lo mcimbi sawuplana nje singenayo lento ukuthi sizoyithatha imali yokwenza ukuthi imali yokuthi sizoyisapota sahlanganisa imali encane kwaphuma yonke into ebesidinga. So ngizizwa ngijabule kakhulu ukuthi kahle kahle into ngisho ngayibukela phansi encane kodwa vele iphenduke ikunikeze outcome enkulu kakhulu. Ingabe ke njengoba ke kuqale kanjena ingabe siyolindela ukuthi ke unyaka nonyaka mhlambi imicimbi efana nalena yenziwe esizweni sakho? Yebo, isifiso sami kuyileso ukuthi akungabi i-program yakulonyaka kuphela bese kuphela lapho kodwa kube into eqhubekayo kube ukuthi unyaka nenyaka siya improve sifaka okunye phezulu kokunye kungabi into nje yanamhlanje bese kuphelela la mhlambe next year mangenza isibonelo mhlawumbe sekuthi sinema programs awu2 ngolunye usuku senze okunye ngolunye usuku senze olunye ngayi inyanga yabantu besifazane ngoba uma ubheka ukuthi osukwini kuningi kahle kahle besingakwenza kodwa ngenxa ukuthi sibukela isikhathi bese siyalimitheka. So isifiso sami ukuthi naku eminye iminyaka ezayo qhubeke kwande kwenze okukhulu nalo. Sizwile ke ukuthi lana ke uthi ke i-women empowerment okuyisiqubulo ecishe esizokwakha umuntu wesifazane. Lesi siqubulo ngabe mhlawumbe sisuselaphi uzofika nesiqubulo sithi women empowerment? Sisusela ekuthenini abantu besifazane abaningi sebeqondekile amandla. So sabe sihlangana sibona ngoba saqale sathi prayer sabuka ukuthi hayi umthandazo ubani nobani uyazithandazela kodwa kusiwo wonke umuntu wesifazane onawo amandla. Abantu besifazane abaningi amandla abo anqindekile noma benawo but abakwazi ukwaveza abakwazi ukusebenzisa ngoba basaba izimo ezithile nezizathu ezikhona ezithile. Sase sithi ngalolu suku lesinika umuntu wesifazane isibindi simkhumbuze ukuthi ubani simuphe zonke izinto azifisayo ukuthi alwe empilweni simnikeze wonke amathuluzi simhlomise ngokomoya nangokwenyama konke akudingayo akuthole njengoba kwenzekile usukela namhlanje. Umlayezo ke ongawudlulisa ke esizweni sakho njengoba ke lumbuthano ube impumelelo nokuthi uthokozile ungathini? Engakudlulisa kakhulu ngaqale ngibonga ezweni samampumuzo ukuthi kahle kahle bayakhombisa ukuthi banalo uthando ngoba cishe wonke ama-events abakhona baya-attenda ngobuningi babo futhi. So ngiyabonga kakhulu, ngiyacela futhi ukuthi siqhubeke sibambane sihlangane njalo uma ngabe kumenyezwa besabele bonke abantu bakaMpumuza beqhubeke babe nalo uthando abanalo ngenze enkulu yakwaZulu. Siyabonga kakhulu. Siyabonga. Sizwile ke lana ke ukuthi cha impela ingathi usomabhizinisi osomkantshubovu uqhuquzela abantu besifazane ngendaba zamabhizinisi nje umlayezo nje ongawudlulisa njengoba uyinyaka abantu besifazane ukuthi akungagcini manje kodwa abaqhubeke bazi ukuthi abantu besifazane bayimele. Cha indaba yami sekuthaneni ngaqala ngidayisa ngosweet lapha ya early 2003 ngaze ngathola indawo yokusebenzela zaze zanda bengithi kubona kusangenzeka namanje umuntu wesifazane ukuvuka uvuke nethemba ngoba kahle kahle lento isezandleni zakho ayikho komunye umuntu ukuthi ubana usenayo ubana kasekho vele ubengeya kwenzele lutho lento ingawe wena ekumele uvuke uhambe uyophanta usebenze bese umotivator abanye abantu ukuthi ekusebenzeni kwakho usuhamba ibanga elingaka waze wafika ekuthaneni waziwe iminyaka osuyidonsile simide kangaka kuze kufike ekutheni waziwe emhlabeni wonke ingenxa yomabona kude uinterviewer ushumayela uthandaza kakhulu kulawa ezenkolo. So kumina kwenzeke kanjalo ngaze ngaba neministry yami engihamba nayo kakhulu iyaze yaba kude. So tshela umuntu wesifazane namhlanje ukuthi umuntu wesifazane kuyenzeka vuka uzibambe uhambe uyophanta ungawanqeni amagama ayohleze ekhona ngesikhathi usukhula abantu ilabo ekulindelisa namagama khona benzele ukuthi ube nenzondo abantu bakuzonde bonke bangakuthandi kanti azikho inkothi vele emile sikhonkothi ehambayo.
Siyabonga kakhulu. Asithemba ukuthi abantu besifazane kukhulu abakufundile. Siyabonga. Ngiyabonga kakhulu nami inkosi ayinibusise nje ngibonge kakhulu kubheka izizwe media Njengoba ke